Ngale nje kokumosha isikhathi singene ezwini lenkosi sithandaze ngegama lika Jesu. Amen. Ngifisa ngaphambi koba sifunde izwi lenkosi ngithi kuthiwa this month is our month of kingdom culture. Ngibese ngibheka izinto ezingamasiko alombuso esikuwo. Malibonga igama lenkosi. And then ngibese ngithola ukuthi yonke imibuso inamasiko ayo ephila ngaphansi kwawo, mhlambe noma ngithi nemikhuba yawo. And then to this kingdom, as we are the citizens of this kingdom of Christ, or should I say of the soon coming King, the Messiah, uJesu Kristu, umbuso waka Jesu, ngibese ngithola ukuthi zikhona nazo izinto esinazo eziwusiko lwethu in this kingdom. Amen. We have come for prayer, bazalwane, ngizoba brief and then we pray egameni lika Jesu. Ngifisa ukuba sifunde izwi lenkosi incwadi yezenzo chapter number 16. Ngiyacela ukufunda uverse number 25 and verse number 26 okuyisona sizinda senkulumo yami namhlanje ngaphambi kokuba sithandaze egameni lika Jesu. Izenzo zabapostoli chapter 16 verse number 25 and verse number 26. Cela ukufunda kufundeka kanje: kepha phakathi kobusuku oPawulu noSila bekhuleka bemdumisa uNkulunkulu ngamahubo, iziboshwa zabezwa. Kwavela ukuzamazama komhlaba okukhulu, kwaze kwazanyazanyiswa izisekelo zetilongo. Kwavuleka khona lapho iminyango yonke, kwathukuluka nezibopho zabo bonke. Nkosi mayibusise ukufunda kwezilayo, ibandla malikhona lithi amen. Mawufunda amavesi angenhla uyathola ukuthi oPawulu babeshumayela ivangeli eFilipi, kwaze kwaphenduka intombazana ogama layo linguLidiya, likhona ibandla lika Jesu. Kodwa ngifisa ukuthi ngaphambi kokuba ngifike la bekhuleka khona nokuzamazama kweyisekelo, bathi besashumayela ivangeli kwaphuma intombazane yathi laba izinceku zikaNkulunkulu ophilayo. Amen. Yancoma intombazane yasho yathi laba baqinisile konke abakushoyo kunjengoba bekusho. Malibonga igama lenkosi. uPaul wasizwa lesi statement okuqala, wasiziba, waphinda wasizwa futhi okwesibili, nakhona kwaze wafika la elithi izwi lenkosi khona wacasuka. Mayeqeda ukucasuka uPaul, la ngifike ngidideke khona, mayecasuka uPaul akakhulumi nentombazane, ukhuluma nomoya osentombazaneni. Kusho ukuthi ezintombazane ikhuluma, uPaul wa-identifya ukuthi umoya lo okhulumayo. Malibonga igama lika Jesu, because asizwa ethi Lydia, simuzwa ethi ntombazane. Malibonga igama lika Jesu, kodwa simuzwa ethi moya. Malibonga igama lika Jesu, wayizothi Lydia noma athi yeyi wena ntombazane, kodwa simuzwa eaddressa umoya, which means ngaleso sikhathi leso uPaul wawu-identifya umoya ukuthi yiwo umoya, kodwa akiwo lo moya. Umoya ufanele ukhuzwe ngoba nemoya ihlukene nawo, khona umoya okhuzwayo, khona umoya ongakhuzwa. Malibonga igama lika Jesu. So Paul wa-identify ukuthi lo moya umoya okumele ukhuzwe. Nakho la ngiya khona lithi ke izwi lenkosi yahamba indaba yafika kubanikazi bentombazane. Kusho ukuthi kubanikazi bomoya owawusentombazaneni, ngoba intombazane seyiphendukile manje,
ayisakwazi ukubatholela inzuzo. Kusho ukuthi abantu ababaphuce isinkwa ilaba abashumayelayo. Nihamba nambazalwane. Bangadinelwa intombazana wena uzuphapha nje ulokhu uthi laba abathunywe uNkulunkulu uhlanganaphi. Badinelwa abantu aba-identifye umoya. Ma kwenzeka lokho base bebanjwa. Niyalifunda iBhayibheli ngithi le story ngikhuluma siniyasaza ngithi base beyaba ngibona ngathi khona bathi ngabe Nkosi yami yini wanje namhlanje kulule ngisazoshisa sahlanganisa ingelosi yami nami ngiyayizwa iyafudumala ma besonto ngesize emthandazweni bazalwane. So it's better to pray wazi ukuthi wenzani. And then ma bebanjwa sebecetshiwe izikhulu lezi ezingabanikazi intombazane engeyabo yababoshwa uPaul noSila. Ma beboshwa labazalwane laba akubakhathazi ukuboshwa kwabo. Before bafike ekuboshweni kuthiwa bathathwa balethwa phambi kwabantu bahlanjalazwa. Bashawa kade uyabona ukushawa komuntu kade ngconywa kuthiwa lona umuntu ogcotshiwe. Useyahlambalazeka useyashawa ngaphezulu kwalokho bathathwa iinstruction eyanikezwa umgcini ziboshwa babunqumbe kwathiwa laba bathatheke laba ubafake in the inner cell. Kusho ukuthi abangene ejele kodwa ejele bayejele lamajele. So laba kuthiwa akufanele nje ngoba khona into ngoba njengoba umoya ukwazi ukuba identifya ukuthi bangabakaNkulunkulu ophezulu konke asikwazi ukubathatha kancane. Ngeke uphinde ungizwe uma ungangizwanga manje. Asikwazi ukuthi singababeka nje normal laba abekho normal. Mabefakwa etilongweni baboshwa abantu that they have disturbed their culture. So it was a culture ukuthi fanele bekhona umuntu obhulayo bathola inzuzo. Kwase kuwumkhuba noma kwase kuyisiko. Nihamba nambazalwane. Mabe disturb leyo culture leyo bafakwa etilongweni iculture yabo bona ukushumayela. So now they were disturbed ekushumayeleni, yet they were pushed to another dimension. Yokwam awubazani khona kodwa they were pushed to another dimension ukuthi bathephe kwenye yamasiko. Basuke esikweni lokushumayela bayongena kwelinye isiko that was not exposed to people. So mabefika etilongweni kuthiwa baboshwa inyawo baboshelwa ogongolweni. Singathi mhlambe ogodweni angazi babeboshwe kanjani. Kodwa bavalelwe etilongweni in the inner cell kwabekwa umgadi umgcini ziboshwa. Because they've disturbed a certain culture. Engasakwazi kufanishina kahle manje ngenxa yabo. Nikhona abathandekayo. Mabefakwe etilongweni baboshwa izinyawo. Ngiyengizwa abanye mabeshumayela bethi nezandla. Angazi noma niyangivumela nami ngisho. Angisho, ngiyengizwe nami cosha. Bethi baboshwa izandla nezinyawo kodwa umlomo wabo into ekuyiyona ebenze baze baboshwa yayeko. Bavela kasukela izandla kasukela izinyawo into engahlangene. Into ekuyiyona ebenze baze baboshwa mase bevalelwa yangavalwa igama layo ibizwa ngomlomo. Mabefika lapha kanti uku-activate amandla alententsha abazoyi-experience ayikho ezandleni nasey'nyaweni kodwa isemlonyeni wabo. Lithi siloko sibathi mabesahleli uma kade beshawa amsho khona owayemtshela omunye ethi kubuhlungu kwafika ihora lomthandazo. Labafika besetilongweni ihora lomthandazo. Hambani nami bazalwane sovala khona manje. Uma lebafika besetilongweni isiko labo lithi noma kumnyama noma kuyakhanya sinehora elibekwe njengeculture yokuthi siyathandaza sidumise uNkulunkulu. Lithi iBhayibheli umgcini iboshwa wayesahleli lapha ebekwe khona nenyawo zabo zayisanamathisela ogongolweni nezandla uma zayiboshiwe zayisaboshiwe kodwa imilomo yabo yayingavalwanga yona. Awunikhona bazalwane abababophile bazi ukuthi bayaqeda ngabo kanti abazi ukuthi sebezovula elinye ipage
kuzokwambulwa olunye usiko nalo olwenza izimangaliso. Kusho ukuthi kuzovulwa olunye usiko olwenza izimangaliso. Hambani nami bathandekayo, lithi iBhayibheli baqala badumisa baboshiwe njalo futhi bashayiwe, inhliziyo zibhlungu, imizimba iyathuthumela, kodwa imilomo yabo yathepha into another culture of this kingdom. Ethi noma singahlushwa, noma singacindezelwa, noma singashawa, kodwa as long as imilomo yethu isekhona, ufanelwe udumo, ufanelwe inkazimulo. Ubani onjengawe? Wathi omunye kumhlungu emhlane, wathi mana ngikuphorishe, wamsusa wathi kodwa ungcwele. Ubani sishayiwe sinjalo, kodwa ithemba lasendulo lifanele ukudunyiswa. Sihlanjalaziwe sinjalo, kodwa ufanele ukubongwa. Sithukiwe phambi kwabantu, basibeka edlangalaleni, abantu babona ubunqunu bethu. Ufanelwe ikhapadala singala masabadala, ufanelwe udumo. Sishayiwe saphoxeka, kwaba sengathi kuyaphela ngathi ufanelwe udumo. Bayenza lento ngehora lokuthandaza. Ngicela indlu yonke ihloniphe umpostoli esangena egameni likaJesu. Shaya izandla nje ezinkulu simhloniphe umuntu kaNkulunkulu esangena. Kwathi kusenjalo besahlabelela, besadumisa, beshayiwe benjalo. Singahlala phansi. Ngesikhathi besadumisa, lithi iBhayibheli asizwa kuthiwa babezama ukuyiqaqa, kodwa they believed ukuthi mabethepha into this culture ingawenza umehluko. Ukudumisa kwabazalwane, ukudumisa kwabo babengadumisela ukukhululwa, babedumisa ngoba kufika ihora elibafika kade beshumayela befaka amasuti balenze, labafika beshayiwe, labafika ihora bemidwayidwa, bathi noma imivimbo ingakhona sekufika ihora manje, noma singabe sigazi igazi sekufika ihora. Iyeke lento yokuthi uzothandaza udumise ngoba imali ikhona, uyangena ehoreni lakho imali ingekho. Bakuzwa abantwana uthi ngcwele inkosi yenkazimulo, ugesi uqishiwe. Bakuzwa bathi ungcwele usimangatho ongabonwa, imoto sebebhalile bathi bazoyihla. Asithandazi ngoba ku-right, sithandaza ngenxa yokuthi isiko lalombuso esikuwona lithi khulekani ningaphezi, lithi khuleka ekuseni, ukhuleka emini, ukhuleka ntambama. Isiko lalombuso ukuthi umuntu, uthi uJesu kuLuka uthi abantu bamelwe ukukhuleka njalo njalo. All right, when they were busy, they've entered the culture by activate. Kwasho ukuthi bashayiwe mina, bebonwa ngabantu. Wangavela uNkulunkulu wabo wathi ngoba sebesekusithekeni sengizozambula ngamandla. uNkulunkulu wabo walalela ezulwini. Pastor Dilas chapter number 1 verse 1 wabuza uNkulunkulu ezulwini kwenzekani ejele ngoba siyayiqala lento, kanti indumiso yabantu abashayiwe ilokhu ikhuphuke njalo. Mayifika phambi kaNkulunkulu ongumnini mandla onke, wangahlala wehla. Manje mayehla uNkulunkulu, ababoshiwe, sengiyaqeda, ababoshiwe bayakhululeka. Lithi iBhayibheli kwezwakala besadumisa bethandaza, kwezwakala ukuzamazama. Kwangazamazama idolobha, kwazamazama itilongo, indawo abakhamashandaya, kwazamazama itilongo. Kuthi angimemeze namhlanje lithi noma ungashawa, noma ungacindezelwa, ungayeki ukuthandaza ngoba yena uzokwehla azokukhulula, ngoba wena uhlangane naye ehoreni lokuthandaza.
Prayer is our kingdom culture. Izinto silungile noma silunganga, but we will go for prayer. Noma shayiwe, noma shawanga, noma sinakho, but we will go for prayer. Because prayer is our kingdom culture. Now, isimanga engisifikela Pastor wami uNkulunkulu akayikubona. Ngoba mayisephendula nawe ungezwa ngendaba. Uthiwa uNkulunkulu akangisho nje ngaleli verse athi ngilisho. Lami lika chapter 1 verse 1. Wafika uNkulunkulu wama phambi komnyango. Walalela amaphimbo la iqhamuka ngakhona. Wadonswa amaphimbo manje mayefika yena. Kwaphoqa ukuthi isekelo sangakwazi ukumbamba. Zikwazile ukubabamba baboshiwe kodwa okay ngicela mana uyakhumbula yini ukuthi intombazane baboshwe ngenxa yabanikazi bayo. So nangu umnikazi wabo efika, bona umnikazi wentombazane ubabophisile, umnikazi wabo uzamazamisa isekelo. Kwazamazama isekelo setilongo lithi iBhayibheli iboshwa zabeswa. Kusho ukuthi zakuzwa ukuzamazama kwetilongo. Kuthi angisho kule season of our kingdom culture ukuthi ungayeki ukuthandaza ngoba abakubone ulahlekelwa eminyango bazobona ngawe sewuphumile. Uphume kanjani? Ngimdumisile ngathi uphakeme, wehla wazamazamisa isekelo. Kuthiwa niyahlupha ngoba iBhayibheli nilifunda niphuthuma. Kuthiwa kwazamazama izisekelo zetilongo, kwaqashuka amaketane. Usho ukuthi laba babebhizi beboshiwe bethi raphakamanda rikamashanda, igazi liyagqiza bethi ropokoriyamanda. Wafika uNkulunkulu wayibambela amaketane wathi abama baboshwa bakhulula. Osanibonane Kingdom Life ukuthi angimemezele ngithi we have entered a dangerous season yokuthi sizowenza amasiko ala ikhaya kumangala abantu ukuthi siphumelela kanjani. Asishawanga kuphela sihlanjalaziwe kodwa ihora lasifika sangaliyeka sabambelela kulona noma sebeshilo bathi kuyaphela ngathi uma nje bengasithathelanga ihora. Mhlawumbe ngisho lento ethi as long as ukuphelelwa imali kwakho kungakakuvimbi ukuthi uze kuleli altar, as long as ukulahlwa kwakho abantu kungakakuvimbi ukuthi uze kuleli altar, you will experience great exploits. Bathi abantu kwenzeke kanjani? Ngihambe ekhaya izinto zingekho, ngafika kwazinto ziyenzeka, ngambiza uNkulunkulu obekade ngathi akekho, wezwa wehla wanyakazisa isekelo. Namhlanje kuthi angimemezele ngithi zonke isekelo eyibamba impilo yakho ziyanyakaziswa. Ayigcini ngomnyakaza kodwa wonke amaketane akubophile ayagashuka. Akugcini lapho, ihlobo bangani nomakhelwane bazoswa nabo bazokhululeka. No, ngoba ukuthi ipoint lami lokugcina leli elithi ukube they did not understand the kingdom cultures, babezofika etilongweni bakhale kuphela. They understood ukuthi hayi sishawe swenkile kade sifaka othayi kuhle sishumayela. Kwakhuluma intombazane yithi esiyikhuzile, abanikazi bayo bathi nathi asiye kumnikazi wethu. Mabefika kuNkulunkulu abazalwane, mabefika kuNkulunkulu kwasho ukuthi khona into eniyithandayo ethi uyahlala ezindumisweni zabantwana bakhe. Kwamphoqa uNkulunkulu angathi bezonithiwa kulanjwa kudliwa. Mhlawumbe uNkulunkulu wayesabamba umhlangano namakherubhi namaserafi athatha yadumiswa athi ake nime khona into engizwe emhlabeni. Bathi besathi haleluya haleluya, bahleli kahle, bahleli egolideni, bahleli kahle emafini, bahleli kahle phansi kwesihlalo sikaNkulunkulu kushaya uzamalanga bomlilo. uNkulunkulu wezindumiso yabantu abacindezelwe, wezindumiso yabantu ababoshiwe, wasuka ebungcweleni bakhe
wambatha amandla njengengubo, wambatha umlilo usimakade, wagibela amafu njengenqola, washona ezantsi wathi mayengena etilongweni kwezamazama iyisekelo. Kuyamemeza namhlanje noma ungacindezelwa, ungayeki uthandaza, zizozamazama izigodlo. Onamathani masinitha mali masini mathanaya. Ukuthi angisho siyanyangaza manje, sonke igodlo siyanyakaza, sonke igodlo siyanyakaza, onke amaketanga ayagashuka, sonke ibopho ziyagashuka. Usefikile omdala wensuku mabizwa sabele uphakathi kwethu manje. Ngibona ifu lenkazimulo liyangena phakathi kwethu, izinto zonke ziyalunga, izinto zonke wekhaphaya wikhabhadala sa wimaphaphayi ziyenzeka izinto obekungenzeki kuyenzeka manje. Liyazamazama ijelo oboshwe kulo inkululeko yakho. Aya aya oh raphaphaya oya kuyenzeka. uJobu phakathi kwabantu bakhe, uJobu phakathi kwethempeli lakhe, zonke izinto eziboshiwe ziyakhulula namhlanje. Izimali zethu ziyakhulula namhlanje, injabulo yethu iyakhulula namhlanje.